Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Africa, the continent of hope. Sise Africa, South Africa. Umyalezo wami nje omfishane othi bafowethu nodadewethu, omama, obaba, omkhulu, ogogo, asimkhulekele umkhwanazi. Bafundisi, asimkhulekele umkhwanazi. Amabandla awamkhulekele umkhwanazi. Sithi simkhulekele umkhwanazi singakhohlwa zinsizwa nezintombi abambe nazo. Eyisempini, eyisekhaleni lempi, odadewethu abafowethu, abanye badala kimi, abanye bancane kimi, abanye siyalingana. Abanje kuleli thimba elijutshwe kwi-political killings. Siyacela bafowethu sibathandazele. Okuncane mhlambe singakwenza. La ukhona mawunomuntu omaziyo kuleli thimba, uvuke ekseni umfonele, uthi mfowethu uNkulunkulu unawe, sinawe. Umsendele message, umsendele WhatsApp every day. Yabo masingenza lokho, abanezihlobo nje kuleli thimba. Umfonele, WhatsApp, yonke into nengane ibhale mama ngiyakuthanda, baba ngiyakuthanda, uNkulunkulu uyakubona ukuthi uvikela izwe. Lokho kuyobanikeza amandla ukuze bekwazi ukulwa nalimpi. Ngoba uyabona ukuthi leli thimba uyazi ungazi ukuthi sebevele baphenduka i-South African National Defence Force. Bona balwa impi ngaphakathi, balwa impi ngaphandle ngoba lempi inkulu, impi eyidakamizwa iqhamuka ngaphandle ize ngaphakathi. Suke ngaphakathi iye ngaphandle. So usuyabona ukuthi angibazi ukuthi bangaki. Kodwa uyabona ukuthi ngazi ukuthi mhlambe yiviyo labantu. Kanti mhlambe ithimba nje elincane. Siyacela abafowethu nodadewethu, noma ubani uyabazi awubazi, mawubazi ke kungcono kakhulu umfonele umuntu okhona, sendele message, mhlambe lokho kuzobagqugquzela kakhulu emsebenzini ababhekene nawo, ngoba asibazi ukuthi ke mhlambe ukwesabiseka kubona kungakanani asazi. Thina asazi, siyabuka nje, sibuke silalele kukhulunywe, kodwa asikwazi abaqondene nabo, abaqondene nakho laba ke basefieldini, insizwa nezintombi eziphethe uGeneral uMkhwanazi. General, ibambe mfowethu, ibambe ishesi iyopholela ezandleni. Ayibambe ekhona. Washo njalo phaka lo mthakathi. I thank you.